Sanibikelela nonke abantu bephile nje. Bengithi nje asibheke nayo i-album kaKhuzani. Okuyi-album esemlandweni. Eyenza kahle kakhulu, isafika yaphinde yaqhubeka yenza kahle kakhulu even after 2 months. Le album kaKhuzani, noma-ke isibalo sabantu akade beyilandelela sebehlile. Angeke lokhu bebheke yona yodwa phela, kodwa isebenze kahle kakhulu. Sithi nje ukubheka ama-views ahamba kanjani. Le video ngiyenzela kakhulu abantu abathanda wona umsebenzi kaKhuzani. Ngiyenzela abantu abathanda wona umsebenzi kaKhuzani kakhulu, bebone ukuthi sikude kangakanani. Sizoshaya 3.1 ngapha. Iyakhuphuka ngempela, lokhu yafika le ngoma yenza kahle. Yaqopha nemilando eminingi. Phinde kube imbongolo. Le mbongolo iyakhuphuka-ke imbongolo. Ayilokhu nje yangena kahle lapha onyakeni. Kumhlobo wenene. Namanje isakhuphuka. Phinde kube semzimeni. Mzimeni ingoma-ke le eyangena kamuva kulezi ezinye. Kodwa yabe isikhuphuka-ke iyongena-ke ku-1 million. Kodwa lokhu ikhuphuke njalo ever since yafika ku-1 million. Isikuwo ku-1,322,845 views. Isame kanjalo. Kube yingilwe namantombazane. 939,000. Le ngoma le Khuzani wayeyishayile. Enye ingoma engangiyitshela ukuthi izohamba phambili. The way ayishaya ngakhona, ithi ngilwe namantombazane. Enye ingoma lezi eney'bongo, yes, eney'bongo. Ayicishe ilande kancane Angidlali ney'ngane. Zicishe zibe-related. The way ezakhandeka ngakhona. And engiyithanda ngayo le ngoma le, idlulisa umyalezo ngqo, iwubhekise kulo muntu ewubhekise kuyena, ngaphandle kokumthuka, ngaphandle kokukhuluma kabi. I-straightforward, inhle nje, clean. Kube yi-Ronaldo. Yabona uRonaldo? Yabona uRonaldo? Enye ingoma yabe seyine-million already. Kodwa-ke abantu abawona amarobhothi. Abantu bekwazi ukuthi benze lokhu, benze lokhu, benze lokhu. Abantu bangakwazi ukwenza lokho abakukhonayo ngaleso sikhathi. So uRonaldo as much as ebenefithile, kodwa enye ingoma kumele abe phambili. The way ayicabanga ngakhona uKhuzani, the way isandi yakhona ayihlanganisa ngakhona, the way okumele ngabe impela uma uqhamuka kuthiwa Ronaldo. Enye ingoma lezi ezayihlabahlosile. Kodwa-ke esinathemba ukuthi soon i-million iyalishaya. Ezilideservayo-ke i-million. Enye ingoma ezaziphambili kakhulu uRonaldo bakithi. Kodwa siyabonga ukuthi-ke abantu basaqhubekayo bayayiviewa. Ube umama womntanakho, mama womntanakho. Yes. Lezi ngoma lezi-ke esinomslow jaminyana kancane. Kodwa-ke okuyizingoma lezi ezimnandi. Usually lezi ngoma uKhuzani uzenza isikhathi eside. Angazi abantu ade bengayinothisi yini kuyona yonke le minyaka edlule. Noma ade benganaki isitayela sakhe uKhuzani indlela enza ngayo. Uzenzile kakhulu lezi ngoma uKhuzani. Enalo myalezo, enalesi sigqi lesi. Akuthi nje
maybe sirelaxa kakhulu emsebenzini kakhuzana. Into ya-online nje bese imthandela indawo zemicimbi, ukuvala imicimbi emkhulu, ube kwi-interview ku-TV, ku-radio station thizeni. Kodwa ey'ngomeni zakhe kaningi ayenza lezi ngoma kanje, kaningi akaqali. Kodwa lesi time ngathi kuhlukile ngoba yini, i-focus ibikhona. Bese kuba iyo le ethi bese uthi imali yento yami nayo ila koma-600K imali yento yami. Ezinye-ke yizo lezi kuvalela kanjani, ngadlala ukuhlupheka nazo ziko-500K. Impumelelo yaphakade-ke until kuze kufike ukuthi kukhulunywa abasebenzayo. So zisame kanjalo-ke, bekuseyileyo update encane nje ngomsebenzi kaKhuzani. Abantu abaqhubeka bawubhekelele bewuthokozele.